Siyavusela nsizwa kithi lana ukhuluma na admin wawo admin ukhuluma naye ke Pastor Skaramazi yakuzani magazine news. Siyavusela la Thekwini ninjani? Siyaphila babe Maziya. Ngibingelele nakuwe nje kakhulu. Yeah. Yebo. Uthini nje lana sihlangene ngani? Nekuthi usho ukuthi manje uyajabula ujatliswa yini itolo uthi uyangena kuZani magazine news wabona sithombe kanti isithombe selibandla lakho. Hayi. Ngiliyo umthakathi kuyaloyeka. Ngijabula kakhulu babe Maziya. Ukuthi uhambe wafika la kwaMashu la siphila khona livangele. Yebo. Siyabonga ukuthi nawe usuke ongakaqhubeki kakhulu igama lami ngibongusa wakaHlanze eSwatini. Okay. Kalavundla manje. Okay. Ngiyajabula ke kakhulu babe Maziya kuhamba uzofike la. Lokhu ngijabulise kakhulu itolo. Ngithe ngiyangena epage lakho ngabona kwicover kuvela ibandla lami the Christian Catholic Church in Zion elikhona la eThekwini ngokuphathwa liphethwe lapha eMbazwane kwaMhlaba yalingana uDokotela uAsh ZB Mbonambi. Sithokozise kakhulu lokho kubona nje ukuthi naseSwatini nifikile. Sifikile. Okay. Kusifiso sethu ukuthi manje iZani magazine inews ihambe igqwale umhlaba wonke futhi nami njenga admin wabo admin ngihambe ngifike kutonke etindzawo ukuze ukuthi sihambe siyothi manje sakha kwethu sikhula kanye. Ngiyathemba ukuthi sitawuba kanye kuze kuyophela ke service. Siyabonga kakhulu mfowethu. Sibonga kakhulu babe Maziya. Ngathi bonke abantu bangayisupporta leli page ngoba lisendela ukuthi Zion wethu ube muhle kakhulu. Amen.